Intokozo ekhuluma nawe kwi-channel ligama kupastor Waningi. uNkulunkulu akakulonde kubusise wherever you are, whatever you do. Sibheka la udaba lwamaphupho, inamba isetha kuphela kusolayini kuseyila 5 ntambama. Yakhona isethe mungumlandeli le channel yabona. Lo wenza ukuthi kube lula ngoba uzosethula uzobe secela ukusizakala. Uzofana ngesikhathi esifanele. Sibheka la uNonhlanhla. Kodwa before that asikusho ukuthi inamba isenze ngo-9 kuseni 5 ntambama kuma calls not ku WhatsApp. Ngiyacela. Uthi uNonhlanhla Ngwaqa. Uma uphupha uclean ama-toilet okubalekile yabona Nhlanhla Ngwaqa. Akubulali umuntu ukuthi sawubona ngicela ukubuza usho ukuthi lo wenza ukuthi unomuntu okhuluma nawe engacasuki ekuthokozela ukuphendula futhi yabo. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indlu yangasese i-toilet ngesingisi bese kuthi ngesiZulu indlu yangasese noma indlu encane. So umuntu uthi indlu encane, omunye uthi indlu yangasese, omunye uthi ke i-toilet. La uNonhlanhla Ngwaqa uyaliklina le toilet, futhi uyalihlanza le toilet. What is to ukuhlanza? Ukuhlanza is to clean something. So makuthiwa uhlanza indlu, futhi uclean indlu, makuthiwa is uhlanza indlu yangasese, is cleaning the toilet. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indlu yangasese upha oluhluma uyihlanza ngoba lusho ukuthi lento iyakukhumbuza ukuthi wena kungenza kumele uqaphele ngoba usuke umuntu ongenza ugadlwa ngesichitho izitha zakho, futhi uyaqasheliswa uvulwa amehlo ukuthi bheka kunabantu abagadla ngesichitho. 2, futhi kuyenzeka uma uphupha futhi indlu yangasese uphawu oluhluma uyihlanza ngoba lungakhomba mhlawumbe kwesinye isikhathi imizamo yakho noma isinyathelo sakho sokususa isichitho, sokuzelapha isichitho, sokuzikhuculula isichitho. Yabona, kusho ukuthi into engavela ngoba uyazama njengamanje wena ukuzelapha. Yabona, noma kade uzama ukuzelapha. Yabona, ngaba uzelapha isichitho ngemkhuleko noma uzelapha isichitho ngemithi bese uphupha uhlanzekile. Uyabona. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha indlu yangasese kuwuphawu oluhluma uyihlanza isalihlanzekile ngoba uma le ndlu isala clean, isalihlanzekile, lokho kusho ukuthi lo umkhuleko unamandla noma ke imithi okanye izwasho oyisebenzisana namanje ziyakusebenzela futhi zikwazile ukususa lesichitho okade uzama ukususa kuwo noma kade uzama ukuselapha. Futhi lento ingavela uma ukuthi already wena usulaphekile because of imithi, because of imithandazo noma because of izwasho ozisebenzisile noma kade uyisebenzisa noma uyisebenzisayo njengamanje. Siyabonga ngola kulonde elibusise. Kulega